Angibingelele bafethu. Sekusile yiko lokho. Sekusile bafethu. Mina mfo wamasango. Sibonele ngithi asibonge. Silalile savuka. Mase kuyikhathi seyishayile 7:20. Silozivuke ngo6. Ubani? Yonke into isangenzeka. Sinikezaneni ithemba nje nogqozo. Yonke esidingayo ngoba umhlaba ungaka sathembakali. Kodwa ke thina ngoba siyazazi inkinga yethu yini. Sinikezana ithemba. Yabo njengoba ngimile nje. Igazi liyarana emzimbeni. Xega wonke ama-pressure sores. Wonke ama-pressure sores lawa adala izilonda. Mawulele yabo umzimba nje ubushake. Yabo. Yithi wonke umuntu okulesimo akazami naye kuba nethemba. Bese engayiyekeleli. Nanoma yini isangenzeka. Yabo. Nami tsananga ngilimala. Sekuthiwa izandla ayisasebenzi. Inyawo ayisasebenzi. Ayiyekelela. Yinikezile ukuthi ithemba lisekho. Nakho ngenhlanhla. Sengiyakwazi ukuyimela. Umzimba ngiyezwa. Yini? Umzimba masufile mina njengomuntu walimala emqaleni engozini yemoto. Umzimba wonke uyafa. Yabo. Kube la emahlombe. Kuya la emqaleni kuye ekhanda. La uzozwa khona kuphela. Naseyithupheni. Not futhi uzwa kahle hle. Uzwa nje ukuthi fawuthinte. Noma amanzi ayashisa yini. Njengoba ukwenzela ingane ngendololwane. Thina uzwa ngesithupha. Yabo. Angazi kodwa laba bama complete. Ngoba khona i-complete ne-incomplete. I-complete umuntu osuke elimale ku-spinal cord like mhlambe saba nokusikeka. Saba complete ukuthi is damage. Mina ngi-incomplete ngoba i-spinal cord kumina sagxobeka nje. Sathinteka. Kwavaleka amanzi. Umkantsha unamanzi in between bese kuba ithamba. Kwavaleka lawo manzi. Kwathinteka umkantsha. Yabe sibhemile. So nawe indlela olimele ngayo. Limele sona i-spinal cord or mina ngiyabantu engingithi bangconywana laba bama-TB. Angibazi kodwa bethumba. Angibazi abethumba uthi lona liba kanjani. Yabo mhlawumbe uthi uba nethumba ku-spinal cord. Ngoba uyi-complete noma uyi-incomplete angazi. Ngiyafisa abantu bakubangitshela. Uma ube nethumba ku-spinal cord. Kona-ke phela into ebuye besidina. Kuyakhathaza uma umile ngoba angithi abamzimba nje ubushake. Maspasm. Futhi ngilale kakhulu ngaleli side. Manje zama ukurelease ubuhlungu kulona. Yabo like fanga bengamassage kodwa mayo amaspasm yayimassage wona. Yabo. Umzimba uyimassage wona amaspasm ngoba manje. Mina ngathi urelaxile mangihleli. Manje mina mangwenza nje ngiyahlukumeza. Lento ekuthiwa i-comfort zone iyingozi. Athi umzimba manje wazi ukuthi ngiyahlala phansi. So manje mina mangu hlukumeza, hayi manje bangema kanje. Uyasqueeze ama muscle. Yabo? So manje umzimba uyifuni lento. Wona ufuna ukuhlala nje udekelele. Ube comfort. Kanti leso sikhathi uyalimala wena. Uzwe futhi abona lento impela. Uma kuthiwa phuma kwi-comfort zone. Nawo umzimba usuke ukwi-comfort zone. Urelaxile. Wena uzothi nyakaza manje. Yabo. Usensikhathi abanye abantu babona ushaya amaspasm bathi hawu bandla neinyawo seziyanyakaza bu. Kanti uyishayela amaspasm ayakuhluma. Yabo. Nami ke yona leyo nto.
kodwa ngithi ngalilahla ithemba. Shoma kuthiwa sekunzima kangakanani, sebenzisa lokho nakho. Kunomjito engike ngamfollow kwisha, niyamazi makwamasport, lo dlala itennis ngesandla esisodwa. Ungitshela usho isitori sakhe sangidabukisa, kodwa namhlanje uyimiliyoneri ngesandla nje esisodwa ukudlala itennis, ihleli kwi-chair. Nomfazi uney'ngane. Njengoba kade ngithi umuntu asebenzise ithalente lakhe ukuze ube nempumelelo, libheke ithalente lakho. Wayengazi ukuthi uyodlala itennis one day, wayengazi ukuthi uyoba kulisima kusona one day, ubona imali ey'ngane. But namhlanje selitholile. Mina ngithe anginalo ithalente, angazi mase ungitshele ngethalente ngathi liphi kanjani, kodwa ngiyathemba ukuthi ngizolithola. Yabo, mhlawumbe ilona leli, kwazi ba, mhlawumbe kwazi ba ngobani. Ngiyalifuna nami ithalente lami ngilisebenzise ukuze lingiphilise, lingiphilele. Nawe-ke if izandla zakho zisebenza, funa ithalente lakho ulisebenzise. Mhlawumbe nawe majini umuntu onesandla esisodwa, shona lingi-wheelchair, shona lingi-wheelchair, ashaya ibhola, awina amamiliyoni. Sewufuna uba unumber 1 umhlaba wonke. Wena-ke uthini la ukhona? Hleli kamnandi, comfort zone.